yona lehamba ngizama ngalo bayasibona amagumede manje usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela ngisho ukuthi subscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi ke nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke wengane zakwethu ezihamba phambili kulindele ukuthi aphinde amabhomu ekhomishana amaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uma sethola ufakazi phambi kwekomiti lasephalamende elikhethekile. Umkhwanazi uzobe ethola ufakazi phambi kwekomiti lasephalamende ezoqala ukulandela ufakazi ngoLwesibili. Ikomiti lasephalamende liphenya ngezitolo ezenziwa umkhwanazi okusebenzisana ke nosopolitiki nezigebengu eziphazamisa ukusebenza kwamaphoyisa. Kuke kwabambezela ukulalela ubufakazi phambi kwekomiti kungatholakala umkhwanazi ngenxa yokuthi ke waqala ngokwethula ubufakazi phambi kwekhomishini eholwa ijaji uMbuyiseni Madlanga naye ephenya izitolo ezifanayo. Ohola ubufakazi ekomitini lasephalamende u-Advocate Norman Arendse uthe ke bazoqala ukulalela ubufakazi kusasa. Kusho lokhu nje ngesikhathi kunomhlangano wekomiti yokucabanga indlela uhlelo lesihlanu. U-Arendse uthe isitatimende sikaMkhwanazi usezosithula phambi kwekomiti esesilungisile. Umkhwanazi wena ozokuba ufakazi wokuqala ozokwethula ubufakazi izinsuku ezibili. Ngosuku lokuqala umkhwanazi uzokuze ezochaza izitolo azenzayo ezokuba ebuza abaholi bofakazi. Ngosuku lwesibili amalungu ekomiti azothola ithuba lokuba pheke umkhwanazi ngemibuzo. Kungenzeka emva kwalokho abaholi bofakazi baphinde futhi bahlome umkhwanazi ngemibuzo. Lokhu kuzokuncika ekutheni kukhona yini ozodinga ukuthi umkhwanazi akucacise ezintweni zokuba esezishile ngesikhathi ephendula imibuzo yamalungu ekomiti. Emva kwamkhwanazi kuzolandela ukhomishana wamaphoyisa ukazwelonke uLieutenant General Fundi Masemula ozokwethula ubufakazi ngoLwesine nangoLwesihlanu. Ngesonto elizayo kuyobe kulalendele iphini lekhomishana wamaphoyisa azwelonke uLieutenant General Shenreki Sibiya. Abanye bazovela phambi kwekomiti kubola ungqongqoshe zamaphoyisa omisiwe uMnumzane Senzo Mchunu, ungqongqoshe zamaphoyisa obambile uSolwazi Feroz Shalisha, lo wayengqongqoshe umnyango uMnumzane Bheki Icele. U-Arendse uthe abanye ofakazi bazocaca emva kokuvela umkhwanazi. Amalungu ekomiti anqoma ukuthi ke abanye ofakazi bazobiza bazoqinisekisa emva kokulalela ubufakazi bukamkhwanazi. Njengamanje balinde ubufakazi bukamkhwanazi. Ngesikhathi uvele phambi kwekhomishana Madlanga, umkhwanazi wasola uMchunu ngokusondela izigebengu eziphazamisa ukusebenza kwamaphoyisa. Wayamanisa uMchunu osomabhizinisi abhekene nokuxhapha lamacala uMnumzane Vusumuzi Khethi Matlala. umkhwanazi noMasemula baphinde bagxeka isinqumo sikaMchunu sokukhipha umyalelo ukuba kuhlakaza ithimba lamaphoyisa eliphenya amacala okubulawa kosopolitiki kwaZulu Natal. umkhwanazi noMasemula bathi uMchunu akanalo igunya lokuhlakaza ithimba lamaphoyisa. uMchunu akalitholi ithuba lokuziphendelela phambi kwekhomishana kaMadlala. Ikhomishana uMadlanga usisagoqile izoqhubeka ngesonto elizayo. Nganza ukuthi izona indaba esinibekela zona ezihamba phambili namhlanje kwesenkezelo la khona ke kuzotholakala khona ithuba lokuphenya uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngemibuzo asolwa ngayo laphana ke mayelana nezinto eziningi asolwa ngazo ke laphana ke kungqongqothela yomhlangano ezoqala ngoLwesine kuze kuyovalwa ngoLwesihlanu. Ngana ukuthi ngathi thini mhlambe ukwakho ukuphawula ngalo daba ake sivele hlane comment section ke ngizwe lwakho uvo ngalolu daba. From ila sibona ingane zakwethu sengiphuma nje nami kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe neziphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.